Le ndaba kuyithathe uyenze ibe personal between wena noNkulunkulu, ungayise emasontweni, ungayise emphakathini, thatha wena noNkulunkulu. Ngiyagcizelela lapha ekuthenini masimethembeni uNkulunkulu, masimkholweni, masazi nje ukuthi ukhona. Yazini, just rest ekuthenini ukhona uNkulunkulu. Welcome once again kuKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele, sibonge nepresence kamoya ongcwele khona phakathi kwethu. Sibonge nje bazalwane kuma returning viewers nonke nilokho niyabuya niyabukela futhi niyancoma lo msebenzi. Sanibonga nje kakhulu bazalwane, niyasho niyasizakala, sonke siyasizakala. Nami ngisuke ngikhuluma ngaleso sikhathi ngiyaye ngisizakale mangabe sengiyimamela nokunye ngikukhulumile. Sibonga nje umoya ongcwele ngakho konke. Siyabingelela nje futhi sinibonga abazalwane nizo-like, ni-subscribe, ukholisa ongaka-subscribe ukuthi lo msebenzi ukhule. Siphinde futhi samukele nje wonke umuntu. Uma ngabe yaqala ukuhlana nale channel ngizothi awulahlekanga, usendaweni right impela. La ekhaya ke sikhuluma nje umuntu kanye noNkulunkulu, asikhuluma ezinye indaba yilezo nje. Namhlanje sizoshare zona lezo indaba lezo. Ngizothi nje siyakwamukela sisaxoxa lezi indaba. Ke siqhubeke kwindaba ya last week. Ngizothi nje uku-add kwindaba ya last week because indaba ende. Kodwa ke ngokusizwa nje ngumoya ongcwele uyena obelokhu esidirector nje kukhona konke. Last week ngikhulume nje kakhulu nje ukuthi lithizwi uma ufunda uExodus 20 ikhona miningi imithetho, but now lo othi ningabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Lo mthetho lowo avubalekile ngempela, singabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe. Ngizoqhubeka nje lapho. Ngicela ukuthi sibheke incwadi kaIsaiah, Isaiah chapter 43. Siqale la ku verse 10. Ukugcizelela Isaiah 43 verse 10. It like me, you are my witnesses. Meaning ngofakazi bami. Iqhubeke ithi says the Lord. You are my witnesses, says the Lord. Uma ngabe ke lithi iBhayibheli you are my witnesses noma ningofakazi bami, alikhulumi nje ukuthi likhuluma ngomuntu oshumayelayo nje ukuthi noma ngabo bani umuntu oshumayelayo uyi-witness noma ufakazi. Umuntu oyi-witness asiyithathe nje lento siyibuyise nje sisimplify. Uma ngabe kube ne-case eyenzakalile, kuyaye kuthiwe e-court, unabo yini o-witness? Unabo yini abantu abangakufakazela kuleyo nto okhuluma ngayo, whether uwovula icala noma icala livulelwa wena? Unabo yini ofakazi? Do you have witnesses? Uma ngabe kushiwo kanjalo kusuke kukhulunywa ngomuntu obonile. Then i-witness ngumuntu obonile. Umuntu ongazange wabona lutho ngeke uzukwazi ukumletha e-court uthi lo muntu loyo yes nginayi witness. Mangabe esefikile lo muntu athi uma ngabe ebuzwa awusixoxeleke njengoba wena uthi ufakazi kanjani, bese ethi umuntu ngabone indabeni kukhulunywa ngizofakaza lokho, noma ethi umuntu ngafunda ku-newspaper lolu daba lolu so ngizofakaza ngalokho. Cha, akufuneki umuntu onjalo la, kufuneka umuntu othi ngibonile first hand, akayizwe indaba eseyizwa, ubonile yena. So uma ngabe ethi uNkulunkulu lapha you are my witnesses, esekusho Jehova, ukhuluma ngabantu abambulele, abantu ababonile, yibona laba khuluma ngabo. Bese yaqhubeka, and my servant whom I have chosen. Uma ungabheka lana lithi you are my witnesses, maningi ama-witnesses, baningi uNkulunkulu azambulayo kubona. Bese ethi and my servant, kusho ukuthi one servant whom I have chosen. Ukhuluma ke lapha nje impela ngoJesu Kristu. Uphinda abe yi-servant futhi, elokhe inkosi yethu, elokhe umsindisi wethu. Futhi sazi kahle ukuthi uNkulunkulu wafika waphila emhlabeni, but futhi lithi iBhayibheli and my servant whom I have chosen, ngoba wakhethwa vele uJesu nguNkulunkulu, that you may know and believe me. Ingakho ngiqala ngithi mangabe lithi you are my witnesses, likhuluma ngomuntu osewambulelwe.
umuntu owambulelwe ke lihamba liqhubekele lizwi that you may know, ngeke wazi ungakambulelwa, ungakaboni, that you may know ubani uJesu Kristu and believe me, sikholwe ngubani uNkulunkulu. Shuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuzambula emntwini ezambula ngendodana yakhe ogama layo linguJesu Kristu, and once wazambula ngendodana uJesu Kristu, then umuntu ube sekwazi ukuthi akholwe ngempela ukuthi ngempela yazi ukukhona uNkulunkulu. Like kukhona ukukholwa ngempela, yebo, ungazange wabona. And lithi iBhayibheli lokho kuyisibusiso, ukukholwa ungazange wabona. And kube khona futhi ukukholwa usubonile. And lokho kukholwa futhi usubonile njengoba nje lisho nje lapha lithi that you may know and believe me. Onjalo ukukholwa kwakhe kuyaye kuthi xaxa ngoba yena manje usuke azi. Akukho lula ukuthi umuntu owambulelwe uNkulunkulu obonile ungathi uyamkhohlisa noma uyamsusa kulento asuke eseyibonile. But ongazange wabona kusengenzeka umdidizisa aphinda asuka agcine kuyekile nana nokukholwa. Lithi that you may know and believe me and understand that I am he. Futhi niqonde ukuthi nginguye, nginguJehova noma nginguNkulunkulu. Liyaqhubeka ke, before me there was no God formed. Ngaphandle uyayichaza nje la uNkulunkulu, uyayichaza emveni esezambulile kulomuntu, useyayichaza ke manje ukuthi yabona ke ngaphambi kwami akekho umunye uNkulunkulu osewaqwaba khona, akekho. Njengoba nje usungazi ukholwa yimi, yazi futhi ukuthi akekho omunye uNkulunkulu osewakwaba khona emhlabeni, and futhi nje nasemazulwini akekho nje uNkulunkulu nje osewake waba khona ngaphandle kwakhe. Lithi no shall there be after me, even after uNkulunkulu akekho yophinda bekhona. Meaning uNkulunkulu akanayo i-after, unguNkulunkulu forever. Uphila ubelokhe kade khona ephila emaphakadeni before isikhathi sibe khona, before kube nama seasons, spring, summer, autumn, winter, before kube khona lawo ma season lawo, before kube khona yonke into esingayicabanga, yena belokhu kade khona emaphakadeni long time ago, and futhi uphila kuyinguna phakade. Shuthi akekho wakwaba khona ngaphandle kwakhe, futhi akekho omunye waba khona emva kwakhe. Akekho nje, unguNkulunkulu. Usazisela ukuthi sazi ukuthi ukhona futhi mkhulu kangakanani. Ithi ke ku verse 11, even I am the Lord. Uthi mina nginguJehova, and beside me there is no savior. Ngaphandle kwakhe akekho umsindisi. Ngaphandle kaNkulunkulu yena yedwa lo wadala amazulu nomhlaba, wadala wonke nje okukhona, lo owayekhona before kube nento ekuthiwa isikhathi, before kube nento ekuthiwa ikhalenda, before kube nama-date, before kube khona ukuthi kuyaqalwa kuyaphelwa. Akekho omunye okhona, nguye. Uthi ngaphandle kwakhe akekho omunye umsindisi. So uma ngabe ungezwa umuntu eqhamuka noma mhlambe kuyiphi province uzwe kuthiwa uNkulunkulu, ngizothi mina ungamkholwa lowo muntu, ngoba loyo ngumuntu okhona, uzaliwe. And futhi yabona nje lona ofike wazalwa washona, naye bekuthiwa uNkulunkulu washona, uthe mayeseshonile kwatheka over omunye uNkulunkulu. Yabona nje lapho nisuke nidukisiwe kakhulu, nilandeleke nithi nilandela uNkulunkulu, nilandele naye futhi ongashona at any time, naye mayeseshonile kophinde kutheke over omunye uNkulunkulu. Mhlambe before I take over lo uNkulunkulu kuyoqala kubangwe, kubanga amadodana, yimi uNkulunkulu, athi omunye yimi uNkulunkulu. Nisuke nidukisiwe, nadukiswa kwangempela futhi yabona izithi incwadi yamaGalathiya ngempela ubani oniloyile, kube ngazathi niloyiwe mangabe ukuthi nilandela lo uNkulunkulu onjalo, because uNkulunkulu ukhona uNkulunkulu futhi unguNkulunkulu. Uthi akekho omunye umsindisi, so singalandela abanye uNkulunkulu, uyedwa umsindisi.
yilo ongabonwayo lokhona ongabonwayo ukuze sikwazi ukuthi simbona ngoJesu Kristu ngoba thina saba nomusa ke thina salethela uJesu Kristu ukuze sizokwazi ukuthi simazi ukuthi oh by the way uNkulunkulu kanje ngani ngoba sesilethelwe indodana yakhe. Iyaqhubeka ke ithi ku-verse 12, I have declared and saved. Uthi ngimemezile, ngisindisile. Umemeze nini wasindisa nina? Siqhubeke nayo imnandi le ndaba. I have proclaimed. Yamuza uNkulunkulu uyadeclare, uyasindisa, uyaproclaima. And there was no foreign god among you. Ngesikhathi kungenabo uNkulunkulu bezizwe phakathi kwenu. Therefore you are my witnesses. Uthi uNkulunkulu ngesikhathi kungenabo uNkulunkulu bezizwe phakathi kwenu. Kungalesi sikhathi ngiyengeze njani ngamemezela, ngasindisa, ngazwisisa. Kushuthi ukuzwisisa lokho yikho ukuproclaima. Ngesikhathi bengekho abanye uNkulunkulu phakathi kwenu and there was no foreign god among you. Okusho ukuthi once kwaba no uNkulunkulu phakathi kwethu, uNkulunkulu uyathula. Wasi nje kwaba noNkulunkulu phakathi kwethu, uNkulunkulu akabe sasho lutho, akamemezeli, akasindisi ngoba sekunoNkulunkulu phakathi kwethu. Ngitheke mina mangabe ngiqala ngathi lana sikhuluma umuntu kanye noNkulunkulu. Le ndaba kuyithathe uyenze ibe personal between wena noNkulunkulu. Ungayise emasontweni, ungayise emphakathini, thatha wena noNkulunkulu. Uma ngabe kuwena kunoNkulunkulu bezizwe obalandelayo, obakhothambelayo, ohamba kubona, then uNkulunkulu akakwazi ukuthi aproclaim, akakwazi ukuthi asave, akakwazi ukuthi adeclare, akakwazi ukumemezela, akakwazi ukusindisa, akakwazi ukuzwisisa because lapha phakathi kwakho kunoNkulunkulu bezizwe. But the minute ubasusa labo uNkulunkulu bezizwe, then uNkulunkulu bese qale memezele, bese qale sindisa, bese qale zwisisisa manje ekwenza ukuthi umzwisise umazi. Ngani? Ngoba abasekho labo uNkulunkulu. Ukhumbule lapha ku-Exodus 20 uthe I am a jealous God, ngiwuNkulunkulu onomhawu. The minute kuba noNkulunkulu bezizwe uyahlehla yena, and uma ngabe hlehla ke manje besethi ngimlindile that day wasusa labo uNkulunkulu bezizwe ngiyobuyela ngiyokhuluma naye, kodwa kwamanje njengoba esenalabo uNkulunkulu bezizwe ayikho into engayenza ngoba uthembe labo uNkulunkulu bezizwe, and labo uNkulunkulu bezizwe sibahambayo akusibo uNkulunkulu. Ibaphi labo uNkulunkulu bezizwe? Ngiyengazama ukuveza last week, kuningi oNkulunkulu bezizwe. Yabona nje ukuthi kube nomuntu nje othi ngiwuNkulunkulu, yimina oNkulunkulu wenu, ngikhonzeni onesibongo esithile. Kwakhona lokho oNkulunkulu bezizwe labo. The minute nje umuntu waqala wayoconsult ezangomeni, uya koNkulunkulu bezizwe. Once kwaba nezithombe, uya usunoNkulunkulu bezizwe. Once wayekhandela imifanekiso ethile mhlambe okusezulwini noma okusemhlabeni noma okungaphansi kwamanzi, wayekhandela yonke lo mifanekiso leyo. Yazi-ke wena ukuthi usunoNkulunkulu bezizwe. Baningi oNkulunkulu bezizwe, ngababala ngibabalile, ngiyangizwe mangabe kukhulunywa ngabamaNdiya kukhulunywa ngama-thousands yoNkulunkulu nje, laba abakhonza oBuddha no whatever, laba abakhonza amaNdiya. Baningi oNkulunkulu bezizwe, ngeke ngize ngibaqede. Umuntu engeke akhonze lo nkulunkulu owayevele ekade khona before umhlaba nezulu kube khona, yena ubelokho evele khona. Lo othi ngaphandle kwami akekho omunye umsindisi. Umuntu uma ngabe engakakhonzi loyo nkulunkulu, then uNkulunkulu akakwazi ukukhuluma, akakwazi ukwenza lutho, uyayithulela kulinde. Yingakho ke manje bese ezohamba kuhamba isikhathi bese ethumela abantu ke abazohamba bememezela, beshumela lezi ndaba, besifundisa, besixwayisa ukuthi asisuse labo uNkulunkulu ngoba basixabanisa noNkulunkulu. Bonke labo uNkulunkulu bezizwe, omunye uneyintambo ayifakile ezandleni, entanyeni, emzimbeni ufake intambo.
lezo intambo lezo oyifakile kulowo mzimba wakho ziwonkulunkulu bezizwe. Usafake lezo intambo uNkulunkulu uyayithulela. Usasenaleya mithi oyilandile wayilanda koNkulunkulu because inyanga thizeni noma isangoma thizeni sesakuhlanganisela sakunikeza, noma ngabe amanzi noma ngabe o-oil noma ngabe yini, zonke lezo zinto ngoba uzinikeziwe wena ngehope yokuthi zilethe protection kuwena, zilethe inhlanhla kuwe, khona lapha ezikusiza khona lezi zinto zonke ziba ngoNkulunkulu bezizwe. Noma ngabe amanzi, uma ngabe nje umuntu ekunikeza amanzi wawathandazela mayiqeda wathathathe lawo manzi ayoba yiprotection kuwe, ayajika manje aba onkulunkulu bezizwe ngoba manje ithemba lakho manje selikulawa amanzi. Ithemba lakho selikuleli atiyo olithole kuleli asonto. Ithemba lakho baningi labo onkulunkulu bezizwe, andeke manje wena uqabana noNkulunkulu. Bese kuqhamuka umuntu owayithandela nje uNkulunkulu, wakholwa uNkulunkulu, bese ethi uNkulunkulu kumina uvelile. Whether ngombono noma ngephupho noma ukhulumile. Athi uma ngabe qhamuka lowo muntu, wena ngoba ukhonza labo onkulunkulu abaningi, uyithathe lento uyenze uyibuka ibe foreign lento. Umuntu uthi uJesu uvelile kuye, wakhuluma kuye, uyibuka ingekho, uyibuka umsangano lento. Umthathe lo muntu umbuke ngazathi uphambene ekhanda ukhuluma amanga, engathi udidizisekile lo muntu, kanti lo muntu ke uyena ophethe iqiniso ke, ngoba manje ngesikhathi lo muntu yena uye waseparate kubo bonke laba abanye uNkulunkulu wangabakhonza. uNkulunkulu kuyena waseyakumemezela, waseyasindisa, waziveza kulo muntu. And mayeqeda ukuziveza kulo muntu wayesethi kuyena, wena ungufakazi wami, you are my witnesses, futhi uhamba nenkosi yakho engikunikeze yona ogama lawo lenguJesu Kristu, and my servant whom I have chosen. Athi uma ngabe qhamuka lo muntu eletha ubufakazi ngoNkulunkulu aphikiswe. Uphikiswa obani? Uphikiswa abantu abakhonza abanye uNkulunkulu. Uphikiswa abantu abangamfuni lo nkulunkulu othi I am a jealous God. NgiuNkulunkulu onomawo. Lalela nje, uNkulunkulu uyasixwayisa, uNkulunkulu uyasikhuza, uNkulunkulu uyasikhipha kubo bonke labo uNkulunkulu. Noma ngabe isikhumbo sifakile emzimbeni, mhlambe kwahlatshwa imbuzi, kwathiwa wenzela abakini, wafaka isikhumba, yonke lonto leyo, yonke kuchithwa igazi, kuyokhulunywa imisamo, yonke lento ngoNkulunkulu bezizwe. Wena uzothi uma ngabe utshelwa kuthiwa hayi thina la ekhaya kulesi sibongo senza kanje thina, nami ngafundiswa obaba bami, omkhulu bami, nami ngidlulisela kunini abantwana bami, la ekhaya senza kanje. Nifundiswe onkulunkulu bezizwe, and labo onkulunkulu bezizwe bayanivalela ekuthenini uNkulunkulu wangempela weqiniso angakhulumi, ayithulele. Ithe la kuverse 12, uthe, I have declared and saved, I have proclaimed, and there was no foreign God among you. uNkulunkulu uyomemezela, asindise, azwisise ngalesikhathi bengekho abanye uNkulunkulu phakathi kwethu. Meaning kufanele senze njani thina singabantu? Ashiye bonke laba abanye uNkulunkulu. Masethembe nje uNkulunkulu yena yedwa nje. Masimethembe uNkulunkulu yena yedwa. Iyaqhubeka ke. Ithi, therefore you are my witnesses. Kuloyo sambulelwe ke manje ngesikhathi bengekho bonke laba abanye uNkulunkulu. Uthi ke manje uNkulunkulu, ngesikhathi ngimemezela, ngisindisa, ngizwisisisa, bengikwambulela, ngikubonisa, ngithi nangu ngiyaziveza mina nguNkulunkulu, uyangibona ngikhona. Akekho omunye futhi wakwaba khona ngaphandle kwami. Bese ethi uNkulunkulu ke, lalela, ngesikhathi ngiziveza kuwe, ngizambula kwena, bengazambuleli nje kuphela nje ukuthi kube mnandi kuwena wedwa, ukitazeke wena wedwa, ujabule ukuthi wow, mina ngeke ngathathwa ngayoboniswa ezulwini, ngabona izulu, kwakuhle, ngambona uNkulunkulu, ngabona uJesu, ngabona ingilosi. Ngesikhathi wambulelwa konke lokho, uthi therefore you
you are my witnesses. Kusho ukuthi ke manje uma ngabe usubuya uza ke manje kithi thina abantu yazi-ke ukuthi wena nina esanambulelwe kanjalo ningofakazi bakaNkulunkulu. Iyabuya ke manje le ndaba I think isiyacaciseleka manje ukuthi ubani ufakazi. Who is a witness? Ngiyangizwa abanye bathi we are witnesses of God. Khona isonto nje ama witnesses of God. Or witness of Jehovah. Liyabaleka leli gama. But my question, bamambulelwe yini? Bayamazi yini? Ngoba uma ngabe bemambulelwe, these witnesses of Jehovah noma these Jehovah witnesses, uma ngabe bemambulelwe, definitely they will believe ukuthi there is hell. Sikhona isihogo. Kodwa uma ngabe bengakakholwa ukuthi sikhona isihogo futhi esibhaliwe la izweni, la ngelinye ilanga usathane yothathwa yolahlelwa khona, nokufa kuyolahlelwa khona, nesono solahlelwa khona, nabo bonke abangafunanga ukukholwa kuNkulunkulu lapha bayothathwa bayolahlelwa khona. Uma ngabe bethi ayikho leyo ndawo, then labo bantu they are not Jehovah Witnesses. Bayazipha nje. Jehovah Witnesses ilaba sebambulelwe ngesikhathi bengekho abanye onkulunkulu bezizwe phakathi kwabo. Yingakho ngithe mina labo bayaqhamuka ke manje bese beyabuya ngoba bawofakazi futhi bafakaza bakubonile, bakhuluma bakuzwile. Bathuma ngabe sebekhuluma, wena osabanjwe onkulunkulu bezizwe uthi ayikho leyo nto abayishoyo, bakhuluma amanga. Banamanga laba bakhohlakele kabi, usho whatever lena ofuna ukuyisho, uphikisa abantu abazokusiza, uphikisa abantu abazokukhipha ebumnyameni bakulethe ekukhanyeni. Wena ulwisana nomuntu okuyena ozokusiza okwangempela, uthunyiwe lo muntu futhi lokho akukhulumayo uyafakaza and ufakaza ngakubonile ngempela. This one is a witness. Little lizwi, therefore you are my witnesses, says the Lord, that I am God. Kusho Jehova ukuthi mina nginguNkulunkulu. Ukhona uNkulunkulu, khona uyaphila. Mhlawumbe ngishare le ndaba. Ngesikhathi before ngizoza eJoburg, eGoli nje before ngisuke, because ukuza kwami eGoli mina bengisuka ngomuntu waseKZN ngizalelwe khona. Kodwa ngathola umsebenzi ePiet Retief eMpumalanga. Thema ngabe sengutholile ngenxa yokuthi ngangiuthanda umusic. Nganguphesuka ngempela nje futhi music. Ngaleso sikhathi ngangibelieve ukuthi mina ngibizelwe ukuba umusician futhi ngangineyinhloso ezinhle. Ngangizoba yilo musician futhi ozophinda siza abantu ngendlela engangicabanga ngakhona nje ukuthi uma ngabe imali seyingena ngiyosiza abantu abahluphekayo ngalendlela. Ngangina that zeal ngaleso sikhathi ngithi mina I am a musician. Ngiyofika eGoli ngibe umusician. So ngasuka ke ePiet Retief ngeze eGoli. Mangabe ngisuka ngathi mina ngiye eGoli ukuyofuna umsebenzi. Ngiyela umusic. Why ngiye eGoli? Because zonke izinto zenzakala eGoli. That was 2001. Ngathi ngiye eGoli ngoba zonke izinto zenzakala eGoli. So nami ngifuna ukuthi mangifika khona nje hayi nami bese ke ngiyavelelaka. Ngempela futhi ngafika eGoli ngaphinde ngawulandelela ngempela nje umusic, ngenza ama demo, hawu nje sake sa recorda that one album nje nabanye abafowethu. Well elingazange laduma but nje lalinconywa yilabo ababelazi ngaleso sikhathi leso. But into eyenzeka, ukhumbule ngisuke ePiet Retief ngeze eGoli for music. Ngathi angizelanga ezinye izinto, ngizele nje umusic mina. Yona into engiyithanda yona like ngifuna ngenhliziyo yami yonke. Ukube kwangese umusic, I don't think ngangizoza ngize naseGoli, ngangeke ngize ngoba ngangisebenza vele nasePiet Retief, ngangabuyela naseKZN ngiphinde ngiyosebenza nakhona. Kodwa ngenxa yomusic ngeze eGoli. Kuthe makufika isikhathi esithile njengoba ngithi sake sa recorda even another one album. Ngoba lalingahambi kahle enganginabo ngaleso sikhathi. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi nabo bahamba bamamkela uJesu Kristu. Enganginabo ngaleso sikhathi because sasiwu3 kulelo album lelo. Bathi ukuze leli album lizokwazi ukuthi liqhubeke bona sebeyenze ile research.
Akekho umuntu ovele arecord music bese uyaphumelela nje. Kufanele sihambe siye ebantwini. Khona umuntu esingaya kuye futhi sebemtholile lo mama. Uzosiqinisa lo mama and mayesiqinisa lo mama hawu ngempela umusic kwethu ke then uzawuqala ke manje. Yabona uwenza izinto njengawo wonke amanye ama musicians. Ngathi mina kubona angeke ngize ngiyenze leyo nto. Nhlobo. Why? Because ngo-2003 ngase ngamukele uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi. Ngangisemall mina mangamukela uJesu Kristu impela emall shopping center mall eDiglen le esilungwini le. Ngase ngibamkelile uJesu Kristu. Ngathi mina vele ke ngangivele ngingayifuni nje indaba yokuhamba inyanga ngikhule nje ngingayithandi yonke leyo nto. Angaze nje ngathanda. Esontweni la ebengikhonza khona besifaka izintambo mina ngasheshe ngayishiya ngayilahla ngayifihla ngangayifuna nanokuyibona cause nganga-understand ukuthi intambo improtecta kanjani umuntu ngilo ngimncane nginjalo ngangayi-understand yonke lento nje. So uma ngabe besho kanjalo ngathi mina ngeke ngiyenze kodwa nina ningahamba noqina mina cha ngeke ngize ngiye bathi no phela uma ngabe wena ungakwenzanga then ngoba siwu3 and sikwi-group A1 wena mangakwenzanga lento ngeke isebenze kufanele nawe uzosijoyina siyenzeni sonke ukuze lento izawusebenza khona lo music uzawukhulu boom. Ngathi mina never angiyilapho akuzange kube kuhle ngaleso sikhathi. Kwaba kubi kwaba some sort of like I'm betraying abafowethu ngaleso sikhathi leso. Ngathi no ways ngeke ngize ngikwenze lokho. Lalela that was 2000 and late 2003 nango 2004. Kuthema ngabe zithi 2005 somewhere lapho ko 2005 inkosi yasiyaziveza kumina. Yazambula kimi mina nje angishumayeli kuphela ngokuthi ngangithande ukushumayela mhlambe ngathi ngelinye ilanga ngoba umfundisi sawuzwile ngangithi mina ngiwumusician ngangithi mina nje ngiyocula ngangakaze ngacabanga ukuthi ngelinye ilanga ngiyoke ngiphatha iBhayibheli ngishumayeza abantu ngibatshele ngoJesu Kristu but ngo-2005 inkosi yaziveza kumina yazambula kumina ithe uma ngabe seyizambulile kumina sengiyibonile ngeke ngathi ukubushare lobufakazi but nje ngobushare nje mhlambe in detail ngelinye lamalanga uma ngabe kuvuma inkosi but yona inkosi yazambula kumina ngayibona nje iqhamuka phezulu yehla ngama steps kwaba sengazathi futhi yehlela kwibuilding lona futhi elinama steps yaze yafika phansi engakunothisa mayilokhu yehla ukuthi all around yona izulu lalina kwakunizulu nje but around yona kuphela lokho ukuthi wazofika kwi-ground level engikuyona from phezulu wazofika kwi-ground level lokhu liyana izulu waseyeza mayeza futhi into engimangazayo izulu lokhu liyana around yena. I've got scriptures to prove ukuthi lokho engakubona ngempela futhi kukhona nasezweni ngoba ubufakazi obufana nalobu uma bungekho ezweni then umuntu akufanelanga abuthathe but mabukhona ezweni thathe lobo bufakazi nje. 1 John chapter 5 nje ufunda ushone phansi iyavela indaba kaJesu Kristu ngalo lohlobo. Kanti futhi uma ngabe uya lapha encwadini kaHosea iyavela futhi nakhona. Kungani ngiletha lobufakazi lobe ngibukhulumayo? Kwahamba ngase ngiyahlangana neBhayibheli ngahlangana nalencwadi mangilokhu ngiyifunda lencwadi. Ithi ku verse 12 I have declared and saved, I have proclaimed, and there was no foreign god among you. Wayengekho uNkulunkulu babengekho uNkulunkulu bezizwe. Futhi ngalisa sikhathi lesiya sokuthi kuthiwe umusic wethu will take off uma ngabe sike sakuloya mama ngoba uzosiqinisa. Ngikhumbule ngisuka ePetretief ngize Golf for Music into engiyithanda ngendlela esimangaliso. Kwakufanele ngiye lapha ukuze ngizawuqinisa ukube ngaya lapha uNkulunkulu wayengeke azakhulume wayengakazambule ngabe namhlanje angimazi ngaba ngikwenzi lokho engikwenza ukushumayela ivangeli kodwa ngilokhu nguthanda umusic kodwa ngangibeka uNkulunkulu phambili. So kumina there was no foreign god owayekhona kimina ngaleso sikhathi
namanje futhi akekho. Akunankulunkulu nje mina, ayikho nana nento eyodwa engiyifunayo engathi iyaphathwa noma ngabe isithombe noma ngabe yini. Angifuni lutho nje because uNkulunkulu ngiyamazi ukhona enguNkulunkulu, akadingi ukuxutshwa nezinye izinto. Ngase nga-understand ukuthi ukube ngaya lapha ngangizobe ngilenzile iphutha, kodwa ngokungayi kwami lapha kungathi kwakuyitest, and futhi it means ngayiphasa, and kuyiphaseni kwami then uNkulunkulu wamemezela, uNkulunkulu wasindisa. Hey, uNkulunkulu waziveza. Mayeseqedile ukuziveza wayesethi ke manje you are my witnesses. Shuthi ningofakazi bami, nami ngawela manje kulaba bawofakazi, laba bafakazani lokhu abakubonileyo. Ingakho ngithi mina masingabi nabanye onkulunkulu, because labo onkulunkulu noma ngabe yibaphi bayasivimba ekuthenini sazane noNkulunkulu okuyena yena. Ingakho ngithi mina kofika isikhathi esinzima esizakwenza ukuthi khetha, choose. Leso sikhathi sobe sifike futhi siyitest, uma ukhethe wrong then sewulimele, ngeke uNkulunkulu azambule kuwena. Kodwa wakhetha right, uNkulunkulu uyozambula kuwena. Futhi nakho kunye okufanele ukwazi, ungathi wena mina anginabo abanye onkulunkulu. Yebo ngake ngaconsulta ngenzani, yebo ngangafaki iphandla neintambo whatever emzimbeni wami, kodwa sengakulahla konke lokho. But uNkulunkulu kimi akaveli, uyavela nakuwena ngendlela ezahlukene. Ngeke avele ngendlela avele ngayo kumina. Kimina wavela ngephupho ngambona, komunye uyavela ngevision, komunye uyakhuluma audibly, uwenza ngendlela eziningi ezahlukene, komunye ukhuluma ngezwi. Njengoba nje uthi mawulithatha iBhayibheli ulifunda, avele kuwena akhulume kuwe ngezwi. Kanti futhi uma wena ungathembeka, wena ke uma ungathembeka, noma ngabe kungathiwa kuwakavelanga, wena thembeka kubantwana bakho uyovela. Ngoba uma ngabe ethi ngihambela ububi bawoyise kwisizukulwane sesithathu nesesine sabangizondayo, okusho ukuthi kwisizukulwane sesithathu nesesine sabathanda uNkulunkulu, uNkulunkulu uyosihambela leso sizukulwane salaba abathanda uNkulunkulu. Kulapha yoziveza khona. Why? Because wena wathanda uNkulunkulu, and then isizukulwane sakho bese sazana noNkulunkulu. Yabona nje lokho nakho nje kukodwa kuyisibusiso. Ake silahleni lezi zinto lezi, ake silahleni mani bonke labo onkulunkulu. Lalela, inkinga yethu sisaba ukufa. Inkinga yethu sisaba ukuthi sishiwe abantwana bethu, sisaba ukuthi soshiwe amakhosikazi, abayeni bethu, abazali bethu. Ukufa kumelanga sikusabe. That's why sihamba sigcina sesiye endaweni ezirong. Ungayi. Ngisho noma ngathi umntwana wakho ugula kangakanani, mina ngisho umntwana wakho your favorite child, uzungamusi kwabanye onkulunkulu, uzungamfaki intambo, ungamfaki iphandla. Noma bangakutshela ukuthi hlaba imbuzi noma inkukhu, uzungayenzi leyo nto. Uma eshonile lo mntwana vele at the end of the day akusuwo wakho, okaNkulunkulu, uzobuyela back kuNkulunkulu. Kanti futhi uma ngabe ngashona uNkulunkulu yobemsindisile, akumelanga nje sikusaba ukufa. Okwethu okufanele sibambelele kukho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Okwethu okufanele sibambelele kukho ukuthi uthe ngeke ngize ngushiye futhi ngeke ngize ngulahle. And uma ngabe ukuye ngeqiniso ngoba umthanda, yabona iqiniso leli lihambisana nokuthi amthanda uNkulunkulu, lo mntwana wakho uyohamba sinde, provided na umile ezwini. Ungami kuyintambo, ungami kumanzi, ungami ezithombeni, ungami kumazwi abanye abantu, imezwini. Uthi izwi lithi, uma ngabe izwi lithi then ngima kulelizwi, then ngeke kwawena ngeke uzufe uma ngabe umezwini. uNkulunkulu uyokusindisa. Uthe kithi ngeke asishiye futhi ngeke azasilahle. Kanti futhi ke ngiyaphinda, ngoba ngesiphile la emhlabeni forever. Uma ngifile kulungile ngane ngibuyela back kuNkulunkulu, nyoba naye ukuphila kuyinguna phakade.
So inkinga ekuphi? Why kufanele ngize ngusabe kangaka ukufa lokuthi sengaze ngiyidele ngiye kwabanye onkulunkulu laba bezizwe, laba bazongiqhatha noNkulunkulu, laba bazongenza ekugcineni ngiyolahlwa. There's no need. Ngithi nje mangilethe lo ndaba ngiqhuba kule message ebekade ngikhulume ngawo last week. Ngiyagcizelela lapha ekuthenini masimethembeni uNkulunkulu, masimkholweni, masazi nje ukuthi ukhona. Yazini, just rest ekuthenini ukhona uNkulunkulu. Since ngamamkela ngathi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi wokuphila kwami, since ngakholwa ukuthi igama lami libhaliwe encwadini yabaphilayo, since nje nga-decide nje ukuthi mina ngiyaze separate ezweni, ngidela konke, ngithatha uNkulunkulu through uJesu Kristu, ngoba uthi uJesu yimini indlela neqiniso nokuphila. Via uJesu Kristu nginoJesu ukuze ngikwazi ukuthi ngiyobonana noBaba ezulwini. Yabona, uma ngabe nje waconfess uJesu Kristu, just rest, relax, phola nje wena. Yazi ukuthi uNkulunkulu, hlala kuye, thembeka kuye nje wena, okwakho ukuthembeka kuye. Mawuhlangana ne-challenge, ngoba sohlangana nama-challenges. Why? Ngoba sila emhlabeni, kunesitha la emhlabeni, sohlezi sisi-challenge njalo ngoba sifuna sihlukane noNkulunkulu. Mawuhlangana nama-challenges, guqa ngedolo, thandaza kuNkulunkulu, thatha isikhathi sakho, ube nesikhathi sizwe, funda iBhayibheli. Lo kwambulela uNkulunkulu uzawukhuluma nawe through lelizwi. Lapho uNkulunkulu akhuluma nawe ekulethela khona i-revelation la ezwini, uthi alifunda kube khona nalamazwi lawa othi wow, bengayazi le ndaba. Hey, kanti kunezwi elithi, hlala ke kulelo zwi, liyisambulo sakho. That is your rhema word, kuyakubizwa kanjalo, your revelation word. Hlala kulelo zwi, lelo zwi lelo uyonqoba ngalo. Mhlawumbe uNkulunkulu uyokupha iculo ulele uthi mawuphaphame neculo elithile, qhubeka ulicule lelo culo lelo culo iyona ngoma noma iyona worship uNkulunkulu akunikeza yona ukuze ukwazi ukuthi unqobe leso simo obhekana naso ngaleso sikhathi. Kodwa nje ngikwaziyo ukuthi uNkulunkulu ushilo wathi ngeke ngize ngushiye, ngeke ngize ngulahle. And mabe ngekho abanye onkulunkulu bezizwe, uthi uNkulunkulu mina ngiyadeclare futhi ngiyasindisa, uthi ngiyaproclaima, ekugcineni khona wena uzoba ufakazi. Ngoba sonke sibizelwe ukuthi sizokwenza ekuthile. Uyabona, kusho ukuthi uma ungakuthembeke kuNkulunkulu, nalento wena obucabanga ukuthi wazela yona emhlabeni noma ocabanga ukuthi uyayithanda, uma ungakuthembeke nje uNkulunkulu, umthande nje yena yedwa, uNkulunkulu uyokwambulela the real one, the real thing okuyiyona oyizele emhlabeni. Ngangicabanga mina ukuthi umusic, kanti cha, uNkulunkulu uyazi ukuthi lokho kuyikona angilethela khona emhlabeni ukuthi ngizowushumayela, ngibe ufakazi. Fakaze ngalo lelizwi leli. Angivale ngaleli verse, ngizongena kulo uma inkosi nakhona ivumile, ngoba ngingena kulo next week. Izenzo 26 lithi, but rise and stand on your feet. Okay, Izenzo 26 verse 16, but rise and stand on your feet, for I have appeared to you for this purpose, to make you a minister and a witness, both of the things which you have seen and of the things which I will yet reveal to you. Okwamanje nje bamba lawa mazwi, I have appeared to you for this purpose, to make you a minister and a witness. uNkulunkulu mangabe vele emntwini, uvela kumuntu for a certain purpose. Kimina wavela for this purpose, ukuthi ngiwumshumayeli futhi ngiwufakazi. Nawe uma ungathembeka kuNkulunkulu, uyakwambulela akulethele nanezwi eliyisambulo futhi eliyi-confirmation ukuthi kuwe uvelele ukuthi wena uyini. Hayi lokhu wena obucabanga ukuthi uyikho, hayi lokhu wena obufisa ukuthi engabe uyikho. Khona lokhu uNkulunkulu akudalela ukuthi wena uyikhona. Lokho akathi uma ngabe khuluma ngakho uProphet uKhalipha lapha wakwakhuluma nge-perfect will, wakhuluma nge-permissive will. Abaningi babantu baphila kwi-permissive will, kwizinto ezifunwa yibo.
because babezithandile. Engathi abantu bangawela kwi-perfect will, lokhu uNkulunkulu umuntu amdalela khona ukuthi makazokwenza emhlabeni, uthi wena wazela lokhu wena emhlabeni. That one is a perfect will. Kodwa kokwenza la kanjani? Ngesikhathi bengekho onkulunkulu bezizwe, lahla yonke lento yamadlozi, lahla yonke lento yeintambo, lahla imithi, lahla izithombe lezi ezikhona. Ngithe mina noma ngabe kuthiwa lesi ke sika Jesu ke, lahla yonke lonto leyo. Ukhona uNkulunkulu ongabonwayo, simkhonza singamboni, simkhonze, simkholwe, futhi uhleze nathi ngezikhathi zonke. Lahla izithombe zabafundisi, amabheji wanikezwa abafundisi, lahla yonke lonto leyo, lahla lawo manzi labo oil labo bathenge ngemali kuthiwa baya protector, lahla yonke lonto leyo. uNkulunkulu bezizwe lapho. Those are foreign gods. Lahla yonke lonto leyo. Uma nje ihambisana neprotection nenhlanhla, lahla leyo nto kuwonkulunkulu bezizwe. Ngabala ngibalile, thatha uNkulunkulu yena yedwa, khola kuJesu Kristu, uyokwambulela imfihlakalo uNkulunkulu uma ungathemba yena. Ngomusa weNkosi uJesu Kristu, asiphinde futhi sihlangane kwivideo elandelayo. Amen.